many people in the political space are not there for the benefit of society. That is why you find in Parliament, it was a shock of my life when I went there, because my expectation was that it's going to be an institution whereby there's festival of ideas, solutions, and would rather fight over ideas instead of personalities. And what I experienced there is that instead of that, people are fighting over fame, they're fighting over power, they're fighting over the relevance. Patronage. And patronage, instead of let's have a conflict of ideas, because once we've got a conflict of ideas, basically we focus our debates on what are the solutions to the problems. But immediately we fight over personalities, then it's less about the people and more about the players in Parliament. So, but I think as time goes on, we hope that people will come back to their senses and say, let's work for the betterment of society, because if we don't do that, South Africa is a ticking time bomb. South Africa is heading the direction of being a failed state. Double sematheni kulezi insuku udaba lwama illegal immigrants. Miningi ngimbone khona kubantu ehlukene, futhi ngifuna ukubeka ngokucacile ukuthi njengabantu base South Africa asinayo inkinga nabantu abaze kulelizwe mhlawumbe abavakashile, kodwa sinenkinga nabantu abangene ngokungekho semthethweni eSouth Africa, because that's criminality. Lokho nje ubugebengu. Ufuna ukufunda nansi imithetho la eSouth Africa. 2. Stop employment of illegal immigrants. Employers are violating Immigration Act 13 of 2002, Section 38(1). Noma ubani oqasha abantu abangama illegal immigrants uviolate u-Act 13 ka Section 38(1). 3. Employment of South Africans first unless you prove diligent search locally and couldn't find it. Critical skill. Compliance with Immigration Act 13 of 2002, Section 19(2). Lana kuthiwa umuntu oyi-foreigner funeka aqashwe ngoba engekho umuntu la eSouth Africa ongenza lo msebenzi, okusho ukuthi scarce skill. 4. Foreigners must only be allowed to open businesses in South Africa if their investment is at least minimum 5 million rand. This implies that immigrants in informal trading such as saloons, spaza shops, selling veggies, which are reserved for locals only. Leno Immigration Act 13 of 2002, 15(1). Foreigners can only get businesses visa if they prove an investment of 5 million rand. And when they do prove it, they must employ 60% South African citizen. Ludaba-ke lalabantu abangama illegal immigrants, uma likhulunywa lihlukanisa abantu phakathi. Ligcina lenza abantu base South Africa bahlukane phakathi ngezizathu eziningi ezihlukahlukeneyo. Futhi abanye angibasoli ngoba abanye sebeze baneyingane nabo labantu. Bakhona besilisa abazela ingane namantombazana abangama illegal immigrants. Bakhona futhi odadewethu abazela ingane nabo labantu abangama illegal immigrants. Ingakho ke makukhulunywa ngalolu daba bese kuba udaba olihlukanisa abantu phakathi. UCIC Julius Malema yena wakhuluma kanje ngalolu daba. You are saying it's supposed to buy medicine. We pay buses, we take them back. They come back the following day, not next week. So what would be your solution as the EFF? The solution is let's go and document these people. So don't deport them, rather find a way to formalize them. We need to document them, because whether you like it or not, my brother, they are here. Shoka CIC Julius Malema Michael no Clement Manyathela ku Face the Nation uthi isidingo sokuthi labantu bathathwe basuke lindela badeportwe basuke ekhaya asikho. Kunalokho kufanele labantu badocumentwe ngoba bakhona la. Ngoba sebela akwenziwe indlela ukuthi badocumentwe. Ukusho ukuthi bakhandelwa ama-ID bavele babe ngabase South Africa ngoba phela vele bakhona la. Lowo ngumbono ka CIC. Nane solution acabanga ukuthi yena ingasebenza kulesikhathi esiphila kuso. Kodwa kuyena umuntu responsible for yonke lento le. Uminister wakwa Home Affairs Leon Scribe, if I'm not mistaken. Angazi noma ngimbize kahle na.
kodwa uyena muntu o-responsible. Uma ekhuluma eParliament uyiphendulile le nkulumo ye-EFF. Ngicela uzwe la. On the other side of this issue, there are some members of this House who have recently suggested that Home Affairs must stop deporting people who violate South Africa's immigration laws. Can you imagine what will happen to this country if we send a signal and say, no, it's fine, you can violate the law as long as it's immigration law, and we'll stop deportations? We will experience a collapse. Let me tell the EFF directly today, we will not be deterred from enforcing the rule of law. We will intensify it, and we will deport those who violate South African law. Thank you, Chair. Ukuphawula kwakho la ku-comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Yingakho ngithe mangiqala ngathi udaba lolu lenza ukuthi abantu bagcine behlukene phakathi yilolu daba oluthinta ama-illegal immigrants. Okokuqala nje, ukungena ezweni ngokungekho semthethweni kuwubugebengu. Ubugebengu nje singakayikude. Ukungena ezweni ngokungekho semthethweni, it's criminality. It doesn't matter ungayijustifya kanjani, ungathini, ungathi isiphi isizathu, kodwa ukungena nje ezweni ngale komthetho walelozwe, it's criminality. Ngoba thina singaba la eSouth Africa si-documented kwathina. Ngine-ID nami, ngine-passport ukuze mangiya kwelinye izwe ngikwazi ukuthi ngingene kulo ngokusemthethweni. So mayethi do baba lo uminister we-Home Affairs we-DA, uma singahle kuthiwa nje South Africa kuthiwa cha abantu siyabadocumenta ngoba bala kuzobe kusho ukuthi kuvumelekile ukuthi abantu abaphula umthetho eSouth Africa. Kodwa manje lo baba uthi no, usho ukuthi kuzothiwa iphuleni nje imithetho, kodwa iphuleni imithetho akunankinga kakhulukazi mangabe ile ethinta indaba ye-immigration. Ingakho yena ethi angeke baze bayivumele lento. Ngiyavumelana naye nami. Akuwakho umqondo kimi ukuthi ngafike kuthi umuntu wenza ubugebengu bese sithi hayi lobo ubugebengu akukhathalekile ukuthi benziwa ubani. Yebo singama-Africans sonke, kodwa izwe nezwe linomthetho walo. Njengoba nekini linomthetho walo, angeke nje uvume wena ukuthi kini ngifike mina ngeqe ngingangeni ngegate kodwa ngeqe ubonda noma ifence le nisuke nibiye ngayo. Ngoba uma sengenze njalo sengiphula umthetho wakini ukuthi sakhelene, ukuthi sihlala sonke endaweni, kodwa lokho kusho ukuthi ngiphula umthetho wakini. Ngakho ke ngiyayizwa mina into ayisholo baba. Asibuyele kule video engiqale ngawo kaVuyo Zungula. Angeke sikwazi ukuphila eSouth Africa ngaphandle kweParliament ngoba laba abantu abalapha eParliament bangama-law makers, ibona abantu abasakhela umthetho ukuze izwe liphatheke. Futhi ke kuyindalo yabantu nezilwane. Kukhona abantu afuneka balide bese kuba khona abantu afuneka balidwe. Kuyindalo naseyilwaneni kunjalo. So izwe ngeke likwazi ukuthi ngathiwa linama-leader, ngeke kuze kwenzeke. Kodwa ukungena kwabantu aba-wrong eParliament, njengoba ethi uVuyo Zungula yena wayeyitshela ukuthi iParliament indawo la kuliwa khona ukuthi senza kanjani ukuthi impilo zabantu zibe ngcono, ngoba vele indawo le enamandla okuguqula noma yimiphi imithetho. Ngisho nempilo zabantu bangayiguqula ngoba bonke abantu abasuke bebekwe ezikhundleni ukuthi abasebenzele umphakathi, they account to Parliament. Even namaphoyisa imbala, o-general bonke laba amaphoyisa nabamasosha, even no president, they account to Parliament. So iParliament fanele kube indawo ezokwazi ukuthi iyenze sure ukuthi labantu benza umsebenzi wabo. Kodwa uthi uVuyo Zungula into afika ifunda noma ifika eParliament, hayi abantu abangenele lento le iParliament efanele liyenze basingenele okwabo, ngoba kuyaholwa eParliament futhi uzothola udumo, uzokwaziwa. Udumo ke luza nezinto eziningi ezehlukene. Kukhona amadili avele enzeke ngoba wena usunodumo. Udumo nje lulodwa, uyabona njengami nje ongaveza ubuso, anginalo udumo mina. Ngiyazihambela nje noma kuphi, angihlangani namuntu nothanda i-channel, uthanda nje i-channel, akakwazi ukuyi-attach nami ngoba asibonani esikhathini esiningi. So uduma lungisebenzeli, angikwazi ukuvela njengabanye abantu ngikwazi ukuthi
ngitreat special ngoba nginodumo oluthize ngoba ngiveli. Kodwa bakhona abafowethu abavelayo abenza ama-podcast abahlukehlukeneyo. Kukhona indawo la mabefika khona ba-treat special nabantu babathathe njengabantu ababalulekileyo futhi babalulekile. Abanye sebengama-high profile people ngoba bayaziwa. Bese labo bantu laba ba-treatwa ngendlela ethize. Ngizama ukuvezela nje ukuthi udumo luyakwazi ukuvula iminyango, liyakwazi futhi ukukudunga ingqondo wena. Mina-ke ngeke ngize ngilimele, ngiyayisaba kakhulu ikhamera ingakho ngingaveli. Kodwa nje nginamahloni futhi. Manje ingakho ngithi kuzo zonke lezi zinto lezi eshovu Vuyo Zungula, asivoteni kahle, sivotela abantu aba-right, abantu abaziyo ukuthi they are there to serve. Futhi bazi abantu ukuthi uma bengenzi kahle sobakhipha eParliament, sobakhipha emandleni babalapha ngenxa yethu. Kufuneka manje siqale nathi siwaqonda amandla esinawo. Angiyibambi ivideo. Cela ukuze ukuphawula kwakho la comment section. Ngale kwalokho bese mina nawe sidibana kwivideo elandelayo. Support ukusidonatela noma ngamalini. Ikhona i-account kwi-comment ephiniwe. Ungasupporta futhi ukuba imember yale channel. Qala ku-20, 40, 100 kuya phezulu ngenyanga. Ungakhohlwa ukusubscribe, share, ulike.